hey ngikuxoxele isixoxele something. Hey wena kushuthi ngathi awazi wena ngathi awazi. Kushuthi yazi kwake kwenzakalana. Uthi uyahamba evarsity ne. Mawufika evarsity. Ufika evarsity la uyigenius wena. Wazi ukuthi yazini vele mina ngiyigenius. Ngisiqenqe yimi ngibaphethe nje yabo zakhala nje ukuthi yimi nje ophethe uphezulu. Uthi mawufika evarsity baba. Lokubuza ukuthi baba labo distinction wabathola grade 10, 11, 12. Ngaleso sikhathi wena awutshela ukuthi hayi ngiyashaya mina. Yimi impela yimi number 1, yimi number 1 evarsity. Kanti kuphi? Lapha evarsity akuyi ngokuthi uyigenius. Akuyi ngokuthi uyini. Ngiyakutshela ingakho sagcina sibhema ama drugs ka Rail Chain kanje.